Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Sisemshikashikeni siyalungiswa, silungiselelwa ukubuyela emisweni eyisekelweni zevangeli ngqo. Lokho okuzosenza ukuthi silungele ukuthi uJesu ma ezolanda ibandla elingcwele asifice siready. Kuningi kakhulu bazalwane okonakele okumele ukuthi kulungiswe. Ngokusizwa inkosi uMoya Oyingcwele uyolokhu embula kancane kancane akunaso isiqiniseko noma siyoqeda konke ngenxa yokuthi konakele kakhulu. Kodwa mase sikuthathile lokho esesikuzwile sakwenza, uMoya Oyingcwele ebona ukuthi siyimisele siyashisekela ukwenza intando kaNkulunkulu ephelele. Inkosi yosilekelela ukuthi sibe ready. Kodwa masidembesela singakholwa, singalaleli, singaphenduki, singamaphikankani, singabantu abanganakiyo nabangasabi nabangathuthumeli phambi kaNkulunkulu, siyodliwa inkemba bazalwane, siyodliwa umlilo wesihogo. uNkulunkulu usenzele umusa manje. Abaningi balindele imvuselelo enkulu. Mina uNkulunkulu ngitshela ukuthi yiyo lena, yiyo imvuselelo lena. Nabanye abazalwane uNkulunkulu akabasizayo bayasho bathi-ke nansi imvuselelo le, hayi lokho abantu abakulindele, and ingqondo zabo ithumbekile ngenxa yakho lokhu kweduka okukhona emhlabeni. Manje balindele futhi into engekho. Ngifisa ukuthi kule audio bazalwane sibuka abantu abalungele ukubuya kwenkosi uJesu ezobafica beready, ukuthi iBhayibheli liveza ukuthi abanye abantu abazoba ready abantu abafinyelele ebudodeni opheleleyo, ngamanye amazwi abamatured, abakhulile, abavuthiwe. Ngoba uma umuntu engakhulile ehleli estageni sobuntwana, into ehamba nobuntwana imisebenzi enyama, and imisebenzi enyama eBhayibheli liyasho ukuthi abagcwele yona ngeke baledla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uma ufunda amaGalathiya chapter 5 from verse 19 to 20. Kuyingozi ukuhlala emntwaneni ngoba kuveza izithelo zenyama. Ngokusizwa inkosi mhlambe siyobuka ngelinye ilanga ukuthi imisebenzi yenyama makuthiwa isobala iyini. Uma kuthiwa itholakala kumuntu okuthiwa usindisiwe, kusho ukuthi yini lokho? Ingozi enkulu leyo bazalwane. Akekho umzalwane oyimisela ukuhamba nenkosi uJesu oyojatshuliswa ukuhlala ebuntwaneni. Akekho umzali ozela ingane isina 20 years yazalwa kodwa ayikakwazi ukukhuluma, ithathwa ngokuthi ikhubazekile. Ngoba kufanele bese kukhona esikwenza manje. Umzali uyagive up amathemba kade enawo ngalengane ukuthi ngeke kusenzeka. Ngoba manje kunama stages engangenile kuwo. Ayisabalelwa manje kubantu ndlela thile okufanele ngabe baba nosizo. Ngoba manje ihlele emntwaneni, akahambe lo muntu uyakhasa, akakhulumi. Kodwa usena 20 years azalwa. Kuyingozi ke bazalwane ukuhlala emntwaneni. Ngifuna siyibheke lento yokukhula. Ngifuna siyibheke lento ye-maturity. Izwi kaNkulunkulu elifundisa lokho. Uma usukhulile ngizovula izwi eliveza lokho. Ngiphinde futhi ngivule izwi
eliveza ukuthi abantu asebekhulile abangabazalwane benza njani, baphilisana kanjani. Then mhlambe ngizokhotha amazwi waziyo ngengiwavule alapha ezwini likaNkuluNkulu ukuthi abantu abamatured bakhuluma kanjani. Bese uzibheka ke wena ukuthi ukhuluma kanjani, wenze njani. Bese ubuka istatus sebandla right now. Abantu abaziyo ukuthi bayibiza kuthiwa abangabazalwane basindisiwe. Ubabuka ukuthi benze njani, lithini iBhayibheli. Ukufunda kusiza lapho bazalwane. Kuyayihlahlamelisa ingqondo. Akekho umuntu oyocasha ngomunye. Oyothi uNkulunkulu umfundisi wami, uNkulunkulu umholi wami, akekho umuntu oyilandelela ngomunye. Ngoba wonke umuntu iresponsibility yakhe ukuthi ayifundele izwi likaNkulunkulu, ungadlala abantu. Abantu abaningi bahleli kuMateyu 13 verse 23 verse 22. Baminyene. Abanye basizo uNkulunkulu, bagcotshwa uNkulunkulu, inkinga kugcwele ukhula. Izinto abayikhulumayo, izinto abazenzayo zinokhula. Badinga ukuthi kuhlakulwe or kuvele kudestroy yonke lento. Kulinywe kabusha, kuphendulwe kabusha, kuqalwe kabusha, kutshalwe, kususwe lonke ukhula, kukhishwe impande phansi. Bashumela kamnandi abanye. Bawenza kahle impela umsebenzi kaNkulunkulu, basindiswa. Inkinga kunokhula. Ufunda uMateyu 13 verse 22. And abantu abakulelo verse basenkingeni. Ngoba masingatholakala isithelo esidingakala esihlahleni, umlimo waleso sithelo leso uyasidestroya, uyasinquma, asifake emlilweni. Funa isikhathi ukuthi uyicheck manje ukuthi umi kuphi. Right, sizofunda lapha kwabase Efesu chapter 4. Ake siqale ngamabomu nje uverse 11. Kodwa la ngijahe khona uverse 13. Kwabase Efesu chapter 4 verse 11. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye babe ngabaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi, abanye abafundisi, othisha, not abafundisi. Abafundisi into esingayazi. Kodwa sazi abafundisi, othisha. Onakale kangaka namhlanje kugcwele abafundisi. Abafundisi ungqongqosho ongenasikhundla. Umuntu ongamchaza, ongeke uzumchaza ukuthi ubani, akaziwa. Makuthiwa umfundisi, ubani umfundisi, into engaziwa leyo. Naye akazazi ukuthi uyini. Amabandla amaningi aphethwe abantu abanjalo kuthiwa abafundisi. Abantu abangaziwa, abangenasikhundla. Ngeke umkhombe ukuthi umsebenzi wakhe yilona ngoba umfundisi. Into engekho, into yeBabylon system leyo. Sekoba isikhundla. And lapho umthotha umuntu akanendaba nabantu, unendaba naye. And mayibona labantu, ubona abantu abazomenza abe rich, ubona abantu abazomcebisa. Umfundisi. Sinomfundisi, teacher. uJesu nguye owenza laba bantu. Ngikhulumile kwenye odo kanjalo, ngachaza kafushane, anginabanga. Abanye wabenza, uJesu wenza laba. Yini inhloso yokuthi uJesu abenze laba bantu? Benziwe ubani uJesu? Mangabe benziwe uJesu laba bantu, bazokhuluma amazwi kaJesu. Bazobhodla izinto abazidle kuJesu. Phatha manje abantu abaningi bamukela uJesu, abanye bazinikeza. Bayinikeza lokho lama titles. That is why begcwele ukhula. Usabathe uyalalela, uzwa okaNkuluNkulu, uthi uyalalela, uzwa okwezwe futhi khona lapho.
lo muntu ofune ngabe uyakhuliswa manje alungiswe afinyelele ebudodeni akakhuli, because ufana nomuntu onyakaziswayo, uyamnyakazisa, uyamguxuzisa, umisa phambili umisa emuva, there is no movement. Funa be manje uketchup kaNkuluNkulu uqala phansi futhi uyabuya umhlehlisa umketchupiso kwezwe into kanjalo. Into ekhona manje egcwele ezweni leyo. Baphi abantu abenziwe uJesu abazokhuluma kaJesu, baphilo kaJesu, mabehamba phambi kwabantu benze lokhu Jesu abayala ukuthi bakwenze, ukuze abantu abahamba phambi kwabo babone ukuthi nakho okaJesu. Asimazi uJesu kodwa siyambona ngoba laba abantu abenzile ubenze baba yilokhu uJesu akufunayo. Uverse 12, ukuze bahlomisele abangcwele umsebenzi wokukhonza kwakhiwe umzimba kaKristu, right? Yini uJesu abenzele yona umsebenzi, itask, njengoba uJesu bakhandile wabanikeza, njengoba banikile ukuthi babe yilezi zinto ababizwa ngazo lapha kuverse 11, ubanikezele ukuthi bayokwenza umsebenzi wokuhlomisa abangcwele, umsebenzi wokukhonza. Abazalwane uma bekhulunywa nge-fivefold ministry, umsebenzi walabo bantu ukuthi bahlomisele abazalwane umsebenzi wokukhonza, nothing more nothing less. Kodwa kuhlomiselwe abazalwane umsebenzi wokukhonza. Check yourself uma ngabe usendaweni la ungahlonyiselwa khona umsebenzi wokukhonza uNkulunkulu, umsebenzi wokwakhiwa komzimba kaKristu. Ziningi izinto siphila emhlabeni la kwakhiwa khona, ziningi izinto ezakhiwayo. Mangaqala ngibale nje manje ngiyarekhoda lana ngize ngiqede. It is your own responsibility ukuthi ucabanga ukuthi emhlabeni kubhizi kuyakhiwa. But abantu bakha ngama-selfish ambitions, bakha nge-selfishness, bakha ngama-self-interest. Yonke into abayenzayo it's about themselves, it is not about God. But abantu abenziwe uJesu, i-fivefold eyenziwe enikwe uJesu ukuthi umuntu abe ingxenye ye-fivefold, leyo abanikeza uJesu bahlomisela abazalwane umsebenzi wokukhonza. Kubhizi kwakhiwa umzimba kaKristu. Uverse 12 osho njalo. Ayikho ilanguage ozobe uyithole lapho, akuna mixture lapho, because labantu nje babakhiwa nje kwakhiwa umzimba kaKristu. Uma kwakhiwa umzimba kaKristu, uKristu ungcwele, awukwazi ukumxuba nezwe. Angeke uthi wakhe indlu yakho uyakha ngama-blocks uphinde futhi ufake izitini zodaka ezibunjwe ngodaka uyifake lapho, uphinde futhi uzofaka izingodo. Awukwazi ukuxuba imaterial. Mawakha nge-first break wakha nge-first break, mawakha ngama-blocks wakha ngama-blocks. Umuzi okwakho uzophahleka, ufake izingodo, ufake izintingo, ufake inhlabathi, amagenqela wenhlabathi, then wenza lokho. So lana kwakhiwa abangcwele mabehlonyiswa, bahlomiselwa umsebenzi wokukhonza, ukuthi wonke umuntu omzalwane angasho ukuthi anginakho engizokwenza. Ungasho kanjani ukuthi awunayo into ozoyenza kodwa kukhona umuntu okuyi-fivefold ministry othi ungumholi wakho noma umzali wakhe enkosini? Wena ungumholi kanjani kubazalwane ungakwazi ukubahlomisa abazalwane, ubamhlomisela umsebenzi wokukhonza, ungakwazi ukubaqeqesha, batrainele ukuthi kuyakhiwa la kwakhiwa umzimba kaKristu? Ngamanye amazwi kufuneka kukhishwe oKristu abancane abazothi uma ubahlanganisa bonke, ubahlanganisa bakhipha uKristu oyedwa omkhulu. Uverse 13, size sifinyelele sonke, underline that, size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa
nasekwazini indodana kaNkuluNkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu bokuphelela kukaKristu. Lokho engisanda kusho. But namhlanje amasonto asaphenduka ama-business place, business area. La kufanele ngabe kukhulunywa khona ngalento yokuthi uma ungumzalwane umfuza kanjani uJesu, useva kanjani embusweni kaNkuluNkulu ngokwecebo likaNkuluNkulu, useva ngokwentando nangemiyalo kaNkuluNkulu, ngenhloso yokuthi kwakhiwa umzimba kaKristu Jesu, ngenhloso yokuthi sizofinyelela ebunyeni bokukholwa. Siyisebenza kanjani lento ukuthi sigcine simunye ngokukholwa, singabi izinhlakanhlaka. Namhlanje sihlukene bazalwane, sihlukene ngokukholwa. Nombani uprofessor this kind of faith, nombani uprofessor this kind of faith, then abangakholwa abangazindisiwe bayamangala. Maningi amagama amasonto abayibiza ngawo. La uMphostoli Paul akakhulumi ngegama lesonto la. Ake ngifunde futhi uverse 13. Size sifinyelele sonke obani lo sonke umele obani, umele bonke abakholwayo ebunyeni bani bokholwa. Ikhona lento ukuthi sibe nokholwa okukodwa, sibe munye ekholweni. Abantu bathi mabesibuka labantu bayasindisiwe banoJesu. Uma usuka lana uye America, usuka lana uye France, usuka lana uye Lukhuzeni, uye Italy, usuka lana uye Ghana, usuka lana uye Cameroon, usuka lana uye Zambia. Mayithu usindisiwe nje bayinto eyodwa laba bantu. Why? It's because labantu abanikwe uJesu ukuba bazolungisa, balungiselele, bahlomisela abazalwane umsebenzi wokukhonza. Abaxubi bakhuluma amazwi kaJesu awodwa. Izwi likaJesu liyefana nezwi likaJesu elikhulunywa eEurope. Izwi likaJesu liyefana elikhulunywa eAmerica, nelikhulunywa eAsia, nelikhulunywa eAustralia, elikhulunywa eAfrica. Is one and the same thing. Nje manje kwenzakalani bazalwane? Yethu kodwa sithi siyakhonza kumnandi, sisindisiwe sikabantwana baNkuluNkulu. Abantu bazakhela ama-business bazalwane. Bazakhela ama-shops, izitolo zabo. Ila bedayisa khona ngentshumayelo zabo. Umuntu athi umuntu mayishumayela ngentshumayelo yakhe ulindele ukuthi uzoholelwa ngalokho. Isitolo lesi uzoyidayisa yena, uzoyi-advertiser. Indlela abeka ngayo, achaza ngayo, mabe ithandile abantu, then ke they will come and give him money. Akusikhona lokho kubhalwe la izweni bazalwane. Ukuze bahlomisela abangcwele umsebenzi wani wokukhonza, umsebenzi wokukhonza. Mningi imisebenzi yenziwa laphandle. Imisebenzi yezwe yenziwa kugcwele kuyehluka kenyuka, kugcwele imisebenzi kuyasetshenzwa lemhlabeni. But abakholwayo i-fivefold enikezwe uJesu, umuntu othi kuyi-fivefold ministry unikezwe uJesu, uyena owakho umsebenzi specific, umsebenzi wokukhonza, ukwakhiwa komzimba kaKristu. Umphumela kuzoba yini lapho? Uma ngabe lento yenziwe kahle, ukuthi abazalwane bafinyelele ebunyeni bokholwa. Uma kukhulunywa ngabantu abakholwayo abasindisiwe, then bamunye. Into ebahlanganisile nebenza ukuthi babe munye ukukholwa inkosi uJesu. And isifundiso sikaJesu Kristu siyefana. Right, okwesibili, uma labantu sebehlonyisiwe labazalwane, bazofinyelela ekwazini indodana kaNkuluNkulu. Bafinyelele ebudodeni obupheleleyo, bavuthwe babe matured. Ngokusizwa inkosi mhlambe ke sizobe sichaza ukuthi ke umuntu mase matured simbona kanjani. Namanje ngingakhotha nje uthi uMphostoli Petro ekhuluma nenkosi uJesu, sidele konke, sashiya konke, sakulandela, sizozuzana. Umuntu okhuluma kanjalo umuntu ovuthiwe. Yabona, lo muntu okhulumayo ukhuluma ukuthi ushiya ubaba ebhizinisini lapha eolwandle kudotshwa. Washiya isikebe kade edoba ngaso. Njengoba bedoba njena kunama clients.
khona ama regular clients bese kuba khona abantu abaqhamukayo nje abangajwayele ukuzothenga. Ubashilo ushiya konke. Washiya ngisho unkosikazi lapha ekhaya, washiya umuzi wakubo. Washiya abafowabo. Mighty sishiye konke usho khona uPetro. Sakulandela Jesu yini soyizuza. Uthi umphostoli uPaul konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Uye lo mphostoli Paul obhalala kwase-Efeso. Umphostoli Paul ushiya udumo, ushiya isikhundla esikhulu sobufarisi, washiya honor, ititle ukuthi ummeli, a lawyer, a scribe, a teacher of the law. Ukushaya indiva konke maye sefinyelele ekutheni siyamazi uKristu Jesu. Uma ebhala la uyaqondisa manje umphostoli ukuthi labantu abakwi-540 ministry njengoba kubhaliwe lapha kuverse 11 nanku umsebenzi wabo, and umsebenzi wabo, itarget yabo ukuba bafinyelelise abazalwane ebunyeni bokholwa, ekwazini indodana. Ziningi izinto ezaziwayo la emhlabeni, luningi ulwazi ngendlela emangalisayo, but kufuneka kwaziwe indodana kaNkulunkulu, yaziwe. Umuntu oseyazi indodana kaNkulunkulu, umuntu oyazi indodana kaNkulunkulu ngeke lokho. uPetru mayesebuza uJesu kanje ethi Jesu siyozuzana, athi umphostoli Paul ngikushaya indiva konke ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu. Once kwaziwa uKristu, bamazi abantu uKristu Jesu, lento yonke lento ekhalelwayo, yonke lento ekhanukelwayo, yonke lento efiswayo, efunwayo emhlabeni ngeke bayifuni. Abakholwayo ngeke baze bayifuni. Abantu abazoba berelaxile, behlukile, complete kulabantu abangakholwa. Kuzoba ne huge difference between umuntu okholwa nongakholwa. Hayi lento eyenzeka manje kunzima, you hardly differentiate umuntu okholwa nongakholwa. Kunzima namhlanje ukuhlukanisa ngoba kufunwa izinto, abazalwane abaningi bafuna izinto ezifunwa abantu abangakholwa. Base standardini, babuka izinto ngendlela yabo, imgudu abahamba ngawo wempilo, umgudu owodwa nabantu abangakholwa. Why? Akaziwa uKristu eyindodana kaNkulunkulu ukuthi ubani, uma usumukela uJesu nobani, impilo yakho kwelika moya ezulwini ishintshe kangakanani. Abakwazi abantu lokho. Abantu basazazi ngokwenyama. Umphostoli Paul ngenxa ukuthi usekhulile, usevuthiwe, uthi nginqumile, angisakwazi umuntu ngokwenyama, because unalemfihlakalo azathi akuseyimi uphila, kepha uKristu ophila kimi. Umuntu okhulile, umuntu ovuthiwe ukhuluma kanjalo. But abantu kusaphila bona. Umuntu ufika sindisa athi usindisiwe kodwa kusaphila yena. Yabona, yena usenama choices ukuthi uthanda ukuba yini, usahalela ama titles la emhlabeni ukuthi ufuna ukupheswa yipi career so that ezothola ititle ethile, athola imali ethile, athola iposition, athola ihonor, then it's about himself. Akabi yena uKristu ophila kulo muntu. Akalawulwa uKristu. Usabuswa iyakhe inyama. Mhlambe sobe sichaze ngelilanga ukuthi ke ababuswa inyama babona ngani. Kusezwini nakho lokho. Right. Sifinyelele ebudodeni opheleleyo esilinganisweni sobukhulu bokuphelela kukaKristu. Uyezwa indaba la. Uverse 13 is about Christ. Yabona? Size sifinyelele sonke ebunyeni bokholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni opheleleyo esilinganisweni sobukhulu bokuphelela kukaKristu. Nampa abantu uJesu azobahlwitha. Nantu uJesu ibandla azolanda. Uma ukuthi umuntu usindiswe kanti insuku zakhe seziyaphela emhlabeni, wamukela uJesu kodwa emuka uJesu weqiniso ephenduke ngempela. Inkosi yamazi umuntu onjalo ukuthi ungowakhe ngoba uyakholwa. Weli insuku bese zincane ephenduka emhlabeni. But lo phenduka oba nesikhathi sothaphila emhlabeni funeka afinyelele ebudodeni opheleleyo. Ayazi indodana kaNkulunkulu. Afinyelele esilinganisweni sobukhulu bokuphelela kukaKristu.
Umsebenzi we-5-fold lo bazalwane. Just check yourself. Ungayithola ukuthi uyadlala and usendaweni futhi lapho kudlalwa khona. Isikhathi siphelile manje somdlalo. Impilo yakho leni. Kunomhlabelelo uthi caca mzalwane. Phumela obala. Uma uyikholwa ngempela. Isikhathi sokucacisa manje. Abantu abamature bazalwane ngeke ubeze bekhuluma ngendaba yezwe. Ngezinto uma bekhuluma ngezwe basuke behlaba begxeka ukuthi lokhu kuyizwe. Umzalwane akafanele abelana. Not ukuthi apromote izinto zezwe, apromote izwe. La izwe lijabula khona naye ukhona. La izwe lifisa khona naye ukhona uyafisa. La izwe likhompyutha khona naye uyakhompyutha. La izwe livumelana khona naye ukhona ufake sakhe isivumelwano. Ufake sakhe isithupha naye uyavuma. There is a problem bazalwane. Kufuneka manje abantu abazophumela obala ngevangeli eqiniso. Odlala yadlale, okholwa yakholwe. Uthi uJesu ungamesaba ubulala inyama. Isikhathi sokusaba abantu siphelile manje. Wafika uyize, uyahamba uyize futhi. Uma ungafuni ukufunda iBhayibheli lakho, uma ungafuni ukuthandaza, uhlale noNkulunkulu, udlinze ngezwi likaNkulunkulu, ucela umoya engcwele ambule uKristu kuwe, ambule icebo likaNkulunkulu, ambule uNkulunkulu kuwe. Kanti isho ukuthini incwadi yamaHebheru chapter 4 ukuthi isihenqo sethempeli sesada sesinelungelo manje sokuyangqo esihlalweni sobukhosi. Lokho akukhansela ukuthi kufuneke silandele iprotocol kaNkulunkulu emise uNkulunkulu ayabantu. Ngoba khona iprotocol yabantu, khona iorder yabantu, bese kuba khona iorder kaNkulunkulu. Nalokho ufuna ufundiswe kaNkulunkulu. Ulicheck izwi kaNkulunkulu, ucela umoya engcwele kwambule lezi zinto. Wena uzo accounta ngempilo yakho phambi kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wonke umuntu usazohlulela njengokwemisebenzi yakhe. Hayi njengomsebenzi womunye umuntu. Uma umsebenzi wakho ukuthi ufuna uNkulunkulu njengoba uJesu eshila athi funani umbuso nokulunga kaNkulunkulu, then lokho kunye kuzongezelwa kini. Uma ngempela ufuna umbuso kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzozambula. uNkulunkulu uyafunyanwa yilabo abamfunayo. uNkulunkulu uyazambula kulaba abamfuna uNkulunkulu abayihluphayo ngaye. Uzofundelwa abantu iBhayibheli bakuchazela abantu, bakuchazele kanti bakuchazela ngengqondo egcwele ukhula engahlakuliwe. Yes, zikhona izinto eziright zikaNkulunkulu but khona nezinto ezirong. And awukwazi ukudiscern ukuthi lokhu kurong akusikona kaNkulunkulu. Because when ufundelwa ibona iBhayibheli, wena unaso isikhathi sokufunda iBhayibheli. And uthembe bona ukuthi bakufundela iBhayibheli babe bazokuchazela. Right, verse 14. Ukuze singabe sisaba izingane, siphonswa le nale ngamagagasi, sipheshulwa yinoma imuphi umoya wemfundiso ngokukhohlisa kwabantu nangobuqili obunamacebo adukisayo. Uma ngabe sesihleli phansi sifunda ngalezi zinto siyicaza, kunama details esingena kuwo, sicacisa ukuthi uma kukhulunywa ngani ngamagagasi nemimoya ephephula abantu imfundiso ezimimoya. Ngoba maqhamuka lesisifundiso ushona le ulandela sona, qhamuka lesifundisa ushona le ulandela sona, qhamuka lesifundisa ushona le umoya lo uyakuphephula. Mawuqhamuka lesifundiso sikubhekisa lena, lo moya uyakuphephula ukubhekisa le kwa left, ukubhekisa lentshonalanga ubhekisa enyakatho. Uyabona awuzazi ukuthi umzalwane oqonde iphi, usuka aphi yapi, umephi, awunayo direction, awunaso stand, because useyingane. Manje umphuzo Paul ukhuza lento ukuthi singabi izingane. Check yourself bazalwane, silungiselela manje ukuthi mawufa uhambe ezulwini. Silungiselela ukuthi uJesu mayelanda ibandla akufica ungcwele uready. Angakufica udidizela njengomuntu odakiwe. Isambulo 18 sithi lapha liwili iBhabhiloni elikhulu elonakalisa izizwe zomhlaba ngewani lobufebe. Umuntu mayiphuza iwine wadakwa umuntu wadakwa, phuza iwine waliphuza strong, eli strong wadakwa.
then uba out of his senses, uyaphuma engqondweni zakhe. Umbone ngishamba lapha lo muntu udake uyadizela. So uma qhamuka lezi imfundiso zezwe zokudukisa kwezwe, ukukhohlisa kwezwe, njengoba iBhayibheli lisho lana, then uthatha yonke into efundiswayo kuleliswa. Yonke into efundiswayo, yonke into enconywayo, yonke into ekuthiwa iyaphumelelisa, iyasiza, uyayithatha wena imfundiso. Then izo kanye lezi imfundiso ezikudakwayo, eziyiwayini, ziyadakwa. Umuntu odakiwe ngisho ngakhuluma naye, angeke uze ube nesiqiniseko ukuthi ukuzwile. uJesu ngeke alanda idakwa. Idakwa singaphandle kombuso kaNkuluNkulu. Ukuze singabe sisaba izingane. Abantu abayizingane bazalwane, abantu abahleli kwikhanalithi, abantu abakhanali, abantu abasenyameni. Endijalo uma bekhuluma kuvela izithelo zenyama. Abantu abanenhliziyo encane. Abantu abathanda ukuhleba, abantu abathanda izinto, abantu abathanda ukunconywa, kuningi nje bazalwane. So manje uJesu uthi ke ukuze singabe sisaba izingane, singabe sisaba izingane. uJesu akeze ukulanda abazalwane abazingane. Ngoba abazalwane abazingane basenyameni iningi labo. Kahle hle basenyameni nje. There is why uMphostoli Paulo kwabaseKorinte bokuqala chapter 13 verse 11 uthi ngise umntwana ngakhulumisa kumntwana kodwa mase ngikhulile ngakhulumisa kumuntu omdala. Uyayazi uMphostoli Paulo njengoba ekhuluma kwabase-Efeso kanjena. KwabaseKorinte uyasho nakhona uyaconfess ukuthi ngake ngaba umntwana, uyazazi ekhulumisa kumntwana. Zikhona ikhathi ezamfica wayibona. Oh okay, mase ekhulile usiyabotha hayibo. Yazi ngalesa sikhathi ngangimntwana ngikhulumisa kumntwana. Akekho kumntwana ungakhuluma athi konke okwakuyinzuzo kimi ngikushaya indiva. Ayikho ingane engenza lokho. Ngoba abazalwane abaningi bathanda ukuhlala emntwaneni. Ukukholwa kwabo bakumeja ngezinto zabo, ngezinto abanazo. Ngelikhuzana yabo nge-achievement materially. And bakwi-competition. Ipride yabi lapho ukuthi sengiachievile ukuthi ehlisi senginako ukumkhonza kahle kwabo uNkulunkulu bezwe ngazathi bamkhonza kahle uNkulunkulu ngoba bethola izinto zalelizwe materially. uMphostoli Paulo la kwase-Efeso akakhulumi ngalokho. Ukhuluma ukuthi sifinyelele ebudodeni obupheleleyo, saze indodana kaNkulunkulu, sifinyelele esilinganisweni sobukhulu bokuphelela kaKristu. Lento izosiprotect, izosivikela ukuthi singapheshulwa imimoya yefundiso. Ngoba kugcwele ifundiso lemhlabeni. And lezo fundiso aswazi amasosi zazi ukuthi akuphi. Abaningi abazi bazalwane. Abazi ukuthi amasosi alezi ifundiso njoba iphephula abantu sibashonisa lena bangabi nasikhathi nezwi likaNkulunkulu, bangabi nasikhathi noNkulunkulu, bangabi nasikhathi nomsebenzi kaNkulunkulu. Abakwazi ukuhlola, they cannot discern. U1 John chapter 40 hlola nomoya. Ukuhlola umoya ukuthi uhlolwa kanjani umoya bazi futhi. Ngengizwa abanye mabekhuluma ukuthi kuhle ukuvutha. Kodwa kubi ukuthi uvuthe kodwa ungavuthiwe. Abaningi bafuna ukuhamba ngesivuvu. Kodwa bengagxilile kuKristu. Makunconya ukuthi hey ubani uqhamuke nento ethile, hey sifuna ukumlalela, bafuna ukuba khona lapho. Ziningi izinto eziphakanyiswayo bazalwane. Ngeke ngaba seMpumalanga province. Omunye umzalwane naye uyashare ngendlela ashare ngayo. Uthe ngihlangana nomunye umzalwane, hey waba namahloni kanjani kuba sihlangana endaweni ethile. Yabona. La sihlangane khona indawo ethile sihlangane kuyo, hey ifikselana ngamahloni. Kuba ihlanisa abantu abangakholwa. Ziningi indawo okuhlanganwa kuzona abazalwane. Uzuyibona ukuthi impela njengomntwana kaNkulunkulu yazi I'm not supposed to be here. Kodwa manje khona ekuphushayo. Khona into oyifunayo. Ifunwa abantu abangakholwa, ivela kubantu abangakholwa, ipronyotha abantu abangakholwa, nawe uyayifuna umntwana kaNkulunkulu.
Why? Uzwe kunembeza wakho ukuthi no mana kufanele ngibelana. And ungafisi ukuthi kube khona into ozokubona okwaziyo. Akusona isono, akukho wrong kodwa into yabantu abangakholwa. Into yezwe. Let us check ourselves bazalwane. Let us check ourselves. Uma uqhubeka la ufunda ulokhuzana uverse 15. Ake siphinde verse 15. Right, noma suphendwe uverse 14 ukuthi ukuze singabi sisaba izingane siphonswa le nale ngamagagasi sipheshulwa yinoma imuphi umoya wemfundiso ngokukhohlisa kwabantu nangobuqili obunamacebo adukisayo. Lento ijule kabo bazalwane. Uma kufanele sikhulume ngayo sivundulule ingakavundululwa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa ngoba iyovundululwa yona. Udisho ukuthini lento? Sikhulume ngepracticality, sikhulume ngama-facts ukuthi kwenziwani la emhlabeni, yini lento eyenziwayo. Benzana abantu la emhlabeni, babhizi ngani? Ilana lento ababhizi ngayo abantu ikule nkulumo lena. Ukukhohlisa kwabantu nangobuqili bamacebo ubuqili obunamacebo adukisayo. Verse 15, kepha sithi sibambelele eqinisweni ngothando sikhule ngakho konke kuKristu oyinhloko. Senze njani? Siyakhula ngakho konke. Sikhula kubani? kuKristu oyini oyinhloko. Sikhula kuKristu. Asikhuli kuma well systems. Asikhule entweni zabantu zalelizwe. Sikhula kuKristu. uKristu ufuna ukubona abantu, uzolanda abantu, ahlwitha abantu, uzohamba nabantu abakhule kuye. Baba ngamadoda aphelele. Ngoba behlele isifundisweni sakhe. Right. Okungaye umzimba wonke uhlanganisiwe ubambene ngokwelekelelana kwamalungu onke awo ngokusebenza okulinganiselwe yilelo nalelo lungu ukuba kukhuliswe umzimba ube isakhiwo othandweni abazalwane bathandane abazalwane. Le nkulumo bazalwane esizwa ngale kwaba si-Efesu chapter 4 ifakazelwa izenzo chapter 4 soqala ukufunda kuverse 23. Kuverse 23 kuthe sebededelwe right baya kwabakubo yezo baya kwabakubo. Hey obazalwane, akushiwo lana abantu benyama, akushiwo abantu bakini ngokwesibongo sakho, kushiwo abazalwane abangabakini ngokamoya. Abazalwane babazisana kuqala umzalwane babemazisa omunye umzalwane ukuthi lo wakithi lo mayithi usindisiwe umntwana kaNkulunkulu wakithi lona. Ngoba manje bafundile lapha izenzo chapter 4 chapter 2 from verse 42 baqinisele isifundisweni sabapostoli. Bafundisiwe laba bantu. Bafundisiwe uJesu kuMatthew 28 19 no 20 nibafundisa ukugcina konke nginiyale ngakho. Abapostoli abanikezwa inkosi uJesu ubupostoli bahamba bayoshumela bafundisa exactly amazwi kaJesu. So ama results umphumela walokho siyawubona lapha izenzo chapter 2 verse 42. Manje izenzo chapter 4 futhi siyawubona umphumela. Mawuqhubeka ufunda izenzo nje uyawubona umphumela ukuthi labantu laba uKristu bamvezile bamdlulisile kulaba bantu. Kulabantu abashumele kubo baphenduka baphinda basifaka isifundiso sikaKristu. Siyawabona ama results. Umuntu omatured,
umuntu okhulile, umuntu ovuthiwe, umuntu ofundisekile, umuntu owakhiwe njengoba uverse 11 esho lapha na kwabasi Ephesians chapter 4 ukuthi bahlonyisela umsebenzi wokukhonza. Usiyayibona lento uthenzekile. So ke kanye labantu abashumayelile abapostoli baboshwa laba abantu ababafundisile babafundisa ukuthi kuyathandazwa kuyiwe kuNkulunkulu ukuthi nazi inceke zakho sekuhluphekeni ngenxa yeqiniso ezilikhulumayo eziphumele obala ngalo. Bafundisiwe, yabona, bafundisiwe. Kuthiwa ngesizulu bazalwane, kuthiwa ngesizulu umuntu okhulisile uyodla izithelo zokukhulisa kwakhe nokufundisa kwakhe umntanakhe. Laba apostoli laba uma sebeboshiwe ibandla okuyilona kade belishumayeza balifundisa uKristu weqiniso, baligxilisa kuKristu, liyasala liyahlangana liba munye liyathandaza. Verse 23 Izenzo chapter 4, kuthe sebededelwe baya kwabakubo bababikela konke abapristi abakhulu namalunga abakushilo kubo. Verse 24, sebezwile benyusela izwi labo nganhliziyonye kuNkulunkulu bathi, Somandla, wena owenza izulu, umhlaba, ulwandle nakho konke okukukho, nguwena owakhuluma ngomoya ongcwele ngomlomo kaBaba uDavide inceke yakho wathi. Uyezwa njalo umthandazo abawuthandazayo. Kungani ukuba abezizwe baxokozele nabantu bacebe okuyize na? Amakhosi omhlaba ayaviva ndawonye, nababusi bahlangane ndawonye, nababusi bahlangane ukumelana nenkosi kanye nogcotshiweyo wayo. Verse 27, ngokuba kuwo lo muzi uHerodi, uPontiyu Pilato nabezizwe nabantu bakwa-Israyeli bahlangana bamelana nenceke yakho engcwele uJesu owamgcobayo, ukufeza lokho owawuyimisele ukuba ikwenze kwaphambilini ngesandla nangecebo lakho ukuba kwenzeke. Manje Nkosi, bheka ukusongela kwabo, unike izinceke zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isibindi. Wena welule isandla sakho ukuphulukisa ukwenza izibonakaliso nezimangaliso ngegama lenceke yakho engcwele uJesu. Kwathi sebekhulekile kwazanyazanyiswa indawo ababehlanganele kuyo, bonke bagcwaliswa ngumoya ongcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Right? Umva komthandazo kwenzakalani bazalwane? Bakhuluma izwi likabani? LikaNkulunkulu. Ngani? Ngesibindi. Ayingekho amagwala. Laba bantu bahlangene bathandaza umthandazo ngokuvumelana benhliziyo emthandazweni. Then umphumela walokho kwaba ukukhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Akekho wadonsa wabheka le. Uma ungabuka njengamanje ibandla indlela eliyiyona, akusiyona lento uNkulunkulu alifuna libe yiyona. Ibandla likhona nje manje leli sibiza ngalo thina kulesi sikhathi lihluke kakhulu kunalento esifunda la eBhayibhelini. And laba sifunda ngabo la eBhayibhelini bazalwane abantu asebenqobile njengoba ngikhuluma nje bahlele eparadise balindile. And lithi iBhayibheli sakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli laba okukhulunywa ngabo la eBhayibhelini nabaprofeti laba okukhulunywa ngabo la eBhayibhelini. uJesu Kristu eyitshele gumbi. uJesu wadlula enhluphekweni, wahlushwa, wazondwa, waliwa, warejectwa, wakhashelwa, waqanjelwa amanga, wabizwa ngohlanya, wabizwa ngokuthi usangena unedemoni, wabulawa. Namhlanje abamfuna uJesu, abamfuna uJesu. Mawukhuluma ukuthi uJesu uyabuya, bayahleka abantu. Mawukhuluma ukuthi kufanele silungiselele, sibuyele emazwini kaJesu, sibuyele emisweni kaJesu, emiyalweni kaJesu, bayahleka abantu. So
into esiyo manje ihluke kakhulu kunalesi ifunda la eBhayibhelini. Awuzama ukuyibuka wena ke njengamanje ukuthi mangakhala impempe ke noma kukhaleke insimbi yasezulwini ithi inkenqe iqondene nje nawe ikhalela wena kuphela ukuthi usuyabizwa la emhlabeni manje, phuma la emhlabeni, hamba manje la emhlabeni. Uready ukuthi uye ezulwini. Uyiyo lento uNkulunkulu ayifunayo. Ngikhaphezulu nje bazalwane la ngoba sikhuluma kuma recordings ama audios lawa ukuvusa nje ingqondo lapha nalaphana ukuthi masikhuluma ngabantu abazolandwa inkosi uJesu, sikhuluma ngebandla leqiniso, sikhuluma ngabantu abalungiselelwa abahlonyisela ukuthi bakwazi ukukhonza, bakwazi ukufinyelela ukwenza umsebenzi wokukhonza, bayazi indodana kaNkuluNkulu, bafinyelele ebudodeni obupheleleyo, bangapheshulwa izo zonke yonke imimoya yefundiso ekhona la emhlabeni. Yonke basana masikhuluma ngemoya nefundiso namacebo nobuqili obunamacebo ukuthi adukisayo abantu, kufanele singene kuma details sisho lokhu sigagule sikuexpose lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Mhlawumbe uzokuthola lokho kwamanye ama audios. Kodwa nakhona futhi mhlawumbe ulalela enye audio, mhlawumbe usuzwe enye audio, mhlawumbe akusahlangani kahle la kuwe. Into ebalekile ukuthi uma ufisa ukuthi lento igujwe, iexpose, idigwe ukuba kuhlangane ukukhulunywa ngalezi zinto. Asikhulumeli manje udumo lomuntu. Sikhulumela udumo likaNkuluNkulu, nawe ukuthi wena impilo yakhe uNkulunkulu imdumise, wena uqobo ukhululeke ube ready ukubuya kwenkosi uJesu. Right. Lento ke ebhale kuba si-Efesu chapter 4 njengoba sifundile. Uma le 540 minutes siwenzile umsebenzi ngempela. Nanku umphumela abazalwane. Uverse 32 izenzo chapter 4. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye namphefumulo munye. Akuba ngabikho noyedwa owathi ngempahla yakhe ingeyakhe, owathi ngempahla yakhe ingeyakhe, kodwa bahlanganyela kukho konke. Abapostoli bethula ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kwenkosi uJesu. Umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke. Kwakungekho osweleyo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe, imhlaba, lands, property, noma bezindlu, bathengisa ngakho. Imali yalokho ababekuthengisile bayiletha, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli, kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokuntula kwakhe. uJesu ke bazalwane ulindele ibandla azothi bayilanda alifice likulesi simo lokuthi libe inhliziyonye, libe mphefumulo munye, libe kholwa kunye. Kungabibikho bazalwane icompetition, kungabibikho icomparison ukuthi ubani unani, mina nginakho, mina nginani, ubani akanakho. Kodwa sihlanganyele ngoba esinakho la emhlabeni okumaterial okwesikhashana, isibambiso sokuthi sibekiwe uNkulunkulu silethe emhlabeni. Kodwa manje sesiyazazi ukuthi thina asisebona bala emhlabeni, singaba sezulwini thina. La emhlabeni sizihambe. Uyabona mabe ukwelinyizwe noma ukweyindawo ongajwayele uba kuyona, bese uthi hey mfowethu sivela ngandawo yenu, umkhaya wami wena. Hey mkhaya wami, hey ake sihambe siyobamba laphana. Sivela ngandawonye thina, sizingane zandawonye, sivela ndawonye, singomkhaya thina. Usuke uphakathi kwabantu eningabazi lapho. Mawuthola umuntu uthi uvelaphi, ngivele KZN, nami ngivele kuphi endaweni ukuthi nihlangana kuphi, phesheya kwelwandle eFrance. Seniyaqala nakho ubuhlobo, nihamba ndawonye, nidla ndawonye, nishare ndawonye. Ngoba manikhuluma kunezinto ezicommon kini. Bekufanele sibe nento enjalo bazalwane, sizazi ukuthi sizihambe la emhlabeni.
singaqhoshelani ukuthi ubani unani ubanakanako ukuthi immaturity ke bazalwane isho kanjalo uma sesiyilibandla elimatured then uverse 32 isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye namphefumulo omunye nazo kuJesu into ayilindele njengamanje andingeke sikwazi ukwenza lokho bazalwane sisahleli kuMatthew 13 verse 22 sisagcwele ukhula siminyene ngemnako yalelizwe siyathanda ukuba sesistandathini salelizwe siyathanda ukurecognizewa ngendlela yalelizwe siyathanda ukuacknowledgewa ngama achievements alelizwe at the same time futhi siyathanda ukurecognizewa ngezinto zakithi ezulwini then lapho si double minded lapho bazalwane and iBhayibheli lithi abantu aba double minded ngeke babibona inkosi because inkosi ayithokozile ngabo abekho decisive laba bantu abekho decided abanqumile ukuthi thina singaba sezulwini singama ambassadors singama representatives izwe lakithi lile phezulu ezulwini lana siassigniwe sideployiwe la sisemsebenzini lana sizokhankasa lana sifuna abantu sifuna kwandi membership yasekhaya sifuna babe baningi abantu abazozalwa bazalelwe ekhaya babe ngamalungu babe ngama members asekhaya nansi assignment nansi mission yethu la emhlabeni bengithi angithinta lapho bazalwane egameni kaJesu ungayiphikisi into oyizwayo ukuthi la angifanele akucheck nje yabona ukucheck ukuba phakathi kwakho kuba khona kwakho phakathi kwabantu abangakholwa egameni ukuthi khona izinto oyifunayo ukuze ukwazi ukuthi uphile zicheck ungalahlekelwa ubuzibulo njengo Izawu wayitholela ambile wadayisa ngobuzibulo bakhe ungalahlekelwa ubungcwele zicheck njengoba sengishilo eqaleni bazalwane ukuthi kuningi omele kulungiswe kakhulu ngiyathinta nje bazalwane and ngithemba umoya ingcwele ukuthi khona lapha azovula khona ingqondo ngiyabonga kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu amen.